Sanibonani guys, igama nginqobile nginiphathela amazwibela omkhokha angomhla ka-9 August. Yo guys, ubuyile kumaphalala. Ubuye nje wamane nje wanikela laphaya enkonzweni phela eyokhuleka. Uthe mefika khona waqala wahlabelela ngezwi lakhe limtoti. Wathi Mvelase, Mvelase. Uthe suka lapho washo wathi ngiyazi ukuthi ungibisele ukuthi ngizodlulisa leli zwi elingaphakathi kumina. Wathi ngibona amafu amnyama, kwasho kwavela ngampela amafu amnyama guys. Wathi ngibona izikhukhula, ngibona ngisho izinkanyezi zehla emafwini. Wathi ngisize Mvelase, ngikwazi ukusiza abantwana bakho. Mvelase, Mvelase. Emva kwalapho-ke guys, nangu uKhulekani. Ucimbile ubhuti ngenhla. Uze nkosikazi wakho uzocilisha mpumu. Uyambona nje ngendlela ahamba ngayo ukuthi hayi iwalk yakhe ithi mkhululi mkhululi mkhululi. Uthe mefika nje kunomkhosi emfice endwazile wathi hayibo mkami kwenze njani? Wathi hey khulekani angibanga ngikuthi qothu ubuthongo. Uthi indaba uthi ilamazwi akho anamandla okade washo izolo. Wathi wathi yabo ngesikhathi uthi yimina omkhululi oqokiweyo bekunamandla kulawo mazwi. Washo wahleka kancane khulekani wathi vele kunjalo, ngisho nalaba abangakakuboni lokho basazokubona ukuthi imina oqokiweyo. Washo walula isandla wasinikeza umkakhe. Ayi nonomkhosi wasibamba eshesha isandla. Uthe mesibamba wathi hayibo ngashokheka, uyizile lento engiyizwile khulekani. Wathi uzweni? Wathi kunenhlansi phakathi kwethu sobabili mengikubamba. Amandla akho lawo khulekani. Hawu, haleluya. Uyesabeka. Wangabe sesho nanokuthi ufanele wathi uyesabeka. Guys, unomkhosi ayine drama. Lapho-ke emva kwalapho-ke guys, nokhulekani umane nje wahamba waye ebandleni lakhe wayoshumayela intshumayelo enokubhinqa phakathi. Uthe mefika nje wathi unabantu abanamehlo kodwa ababoni. Sinikiwe amehlo kodwa asiboni ngisho nanesipho uma sila phambi kwethu. Wathi yazi umprofethi uhlonishwa izizwe zonke kodwa ekhaya kubo nakubantu bangakubo abamhloniphi. Wathi yabona mina sengalamukela ubizo lami. Isipho sami sokuthi ngilapha abantu dala ngasamukela kodwa kunabantu la abangakangamukeli mina abayohleze bengibona njengothunjana kaMthembu. Lapho kusho lokho uyakoloda, ngibona ngisho ebusweni ukuthi uthukuthele noma like nje ufuna ukugcwalisela abantu ukuthi lalelani nongathandi ozathandi yimi manje ohleli la kulesi sihlalo. Hey guys, lapho uphakathwayo ubelokhu embuke ngehlo nje ethi hayi yini manje lento ayishiwo ukhulumani ukhuleka nini lento ayikhulumayo. He ibe ukuphela nje inkonzo wabizela unina wakhe ukhulekani eceleni wathi mama uyizwile indodana yakhe ibithini namhlanje? Wathi yini? Wathi ayizwa le ntshumayelo ukuthi ngathi nokubhinqa phakathi. Wathi hayi bo uyayikhulumela nje ukhulekani akukho lokho. Ukhulekani uyindodana nje eyithobekele nje bandla, hhayi mhlawumbe awubonanga kahle. Ebusuku-ke sekudliwa isidlo sakusihlwa ubelokhu eqhubekile umphephethe encoma indodana yakhe esho ukuthi ayi uyibambe kahle indlela yokuthi abe umkhululi, shumayela kamnandi, uthobekile, akaqhubeke nje enze njengoba enza. Ayi waze washo nokhulekani uthi hayi bekusho wena maye esho ukuthi ngampela ngampela nginguye. Ayi bo guys. Kanti uzothi esho njalo nje kube ngena uSiphamandla noBusisiwe bephuma le kwelaseMozambique. Babe ungena nje ayi kwamane nje kwaba muncu kunomkhosi benayo ukhulekani. Bakhuluma ngamehlo. Ukuba umuntu mekhuluma ngamehlo ethi funani lolana, ish babuyelani, abasho ngongani ukuthi bayeza, isaqala ke isicefe. Kodwa engasho ngomlomo esho ngamehlo ilento kade beyenza. Ngisho esembingelela umfowethu ethi qhudeni, ububona nje lo qhudeni akusiwona lo phuma ngaphakathi enhlizweni, sewukuthi nje ngiyakupretenda bhuti ngoba angisafuni nesihlalo sakho. Guys, lapho ke umphephethe uma nokubona nje uSiphamandla, eyi wajabula, watatazela. Kwaphela ukuthi kade ebhizi encoma indodana yakhe ukhulekani, asazi ukuthi uzoyiqhatha yini ingane. Asithembe ukuthi akazoqala umlilo azohlula ukucima ngoba phela ekugcineni kosuku bazalwa bobabili. Sazi-ke iyozala nkomoni. Iphele lapho-ke guys, ningakhohlwa ukusubscribe and like. Ubuyile uSiphamandla. Hayi kazi zizobhekana kanjani ingane zandawonye mase seyibona ukuthi zibanga isihlalo esisodwa, ngoba izihlalo ayimbili sisodwa kodwa kumele kube khona oyedwa phakathi kwabo ohlala kusona. Kazi kuyohlala bani? Until next time, bye.